Speaker. Nayinkinga enhleki no nazi inkinga the way sesibhanga khona nosisiqala nokunkinga ngisaringi njengathisti nosengiringa ezisitha after lengizoshodlelwane bethu buzoshintsha mara fede folk man kuyafana nama-flotga wanifuna uphusha le hip hop nimele ukuyigova busy nama-genre till it get to the top then ngizotha back like never left izenza bobixhosa ringi ivari izinja zami zerapini iyangiphoqa bekunesipushane kule game mara thimi nemosha sengiyakhipha friday omunye wadropa yungayi kumodeli ngoba ngiyabona uthanda ukuqola eyudope eyuphai banamanga shemehora chorus ikhecha amarili kusawumoya awureacteli nabanye abantu uqala kanje ukuloya awukho blind mangakhipha isibhamu ungasibona flop nalento kushaya ama-event bese ngapostpone abantu bakhathi izinto esibhafu ukuthi bazosibona thina sibuza amafeni abhafu okuwa-disappoint ngithathe serious engathi kushadekela usidisappointa nale flop ngafika on time agents enhlokoloza ububude wefribuze uthwabesha senhlokoloza respectani isikhathi nekela ukuzenza amabhoza kuna-african time ekanike njengabomshoza namaplayer angazinix ngiyabona sathi ngikukhojwa yani studio nerekhoda njenekela uposta indlela yempumelelweni majididi ngifosta mangabe ngirelaxile khohlwa ukuthi ngisazopompa ngikhathalele zinja zamase ngicala ukhathali kuningi ikhuthazisa kekho bonisa ukhuthali ngicabanga ukuthi yini kuphele ngibulawa yindlala ubukusecala kudala ngabe maseyasibhadala bengithi ngi-address inkinga bafethu fede ka inkinga ekhona not just an issue of God an issue this the real issue God the real issue. Danko.